Lana kulesibalo lesi sithi kanjena factorize the following expression fully. Mawubhekana nalesibalo lesi-ke nezinto kumele uqale uzi-observe kuqala ukuze ukwazi ukufactorize uqhubeka. Into yokuqala kumele u-observe umhlane nesibalo esikanje esiyi-binomial. Binomial sokunama-terms kanjani awu-2, alright. 2. Okay. Awukunama-term awu-2 usuya-observe ukuthi observe i-sign qala ngikhuluma ama-sign. Khona i-sign nalokhu iy'namba lezi. Right. Engisho ukuthi observe ukuthi is it a difference of 2 squares noma is it a sum of 2 squares. Difference of 2 squares. Difference uqonda ukuthi kuno-negative between these two terms. Positive uqonda ukuthi is sum of 2 squares uqonda ukuthi kuno-positive between lawo ma-terms lawo yi-2. Sezwana. Kule case lena sine-difference of 2 squares. Ngisazochaza-ke during isibalo iphathi ye-sum of 2 squares ukuthi inamthelela muni kwi-factorization. Difference of 2 squares hayi sisikucheckile lokho sesingaqala ukuthi si-factorize, right? Ngoba i-sum of 2 squares i-sum of 2 squares awukwazi uku-factorize further. Mawuthi nje ufike wathola nje into eno-plus la ubuvela uthi hayi no solution i-sum of 2 squares ayifactorize makuthiwa nje factorize. Sivana nakho-ke asiqhubeke. Semchazile ukuthi u-difference of 2 squares u-difference kumeleni bese u-squares wona kumele ukuthi leyo term leyo ungayifaka ku-square root kanje izokukhiphela i-whole number nje clean without decimals. Okusho ukuthi njengalana-ke isikhiphela ubani u-9 and futhi uma ufuna ukubuyela emuva uyakhona ukuthi 9 times 9 qonde lokho ukuthi difference of 2 squares. Njengalana-ke ne-term yethu yokuqala ubani u-x to the power 4, right? Isikhiphela 4 divided by 2 u-x squared. Siyakhona futhi ukuthi masithi x squared times x squared sithi ikhiphela 2 plus 2 la ubani x to the power 4. Ilokho usokushiwo makuthiwa difference of 2 squares. Ungabe usadidekala. Kunjena. Mase kunjena. Njengoba sengichazile ke la ukuthi le number moqedwa uyifaka ku-square root mele uzosebenzisa lokho le result osuyitholile after uyifaka ku-square root. La ngoba sithola u9 sisebenzisa u9, la ngoba sithola u-x squared sisebenzisa u-x squared. Usuvula ama brackets awu2 ke usuyafaka ukodwa kwi-bracket elilodwa nangalo ufaka kwi-bracket elilodwa kuma side afanayo. Mawufake ka left ustick nje to left. Ka right kanjalo kanjalo. Kodwa esikhathini esiningi ku right ukuthi ufake i-variable ka left ngoba uzogcina usuphambanisa ama-sign ngendlela e-wrong, yabo. Stick nje ama-variable to ka left athi sifake la x squared bese ke size kwi-sign. Okay, asikhona indaba ama-sign. Noma asiqale sifake lo9. U9 la siyafaka nala siyafaka. Angithi size kwi-sign. Sesinawo ama-answer ethu so far esiwadingayo.
lana-ke indaba ama-sign. Ama-sign ngithi siyazi ukuthi ngokwe-language yakaMaths ukuthi siyazi ukuthi mawu-negative times positive uphuma negative, noma ngaqala ngo-positive times negative uphuma negative. Osho ukuthi ama-signs mangafani ayohlala isikhiphela u-negative. Engikushoyo ukuthi ukuze sikhethe ama-sign ethu mesiwakhethe in such a way that mase si-expanda lento le ukuthi mhlawumbe mase si-expanda sishaya i-FOIL method siya-expanda singakwazi ukubuyela ku-negative sign, yabo. Sesiyampuncha-ke i-sign ethu ku-negative no-positive. Esiqala phansi ubuyele ku-steps sokuqala soku-observe ukuthi sinani isakhona i-difference of two squares nelokhu njani ne-sum of noma i-sum of sinani i-sum of two squares noma i-difference of two squares. Masi-observe la isakhona i-difference of two squares, so kusho ukuthi kusamele siqhubeke si-factorize. Siphinde si-observe nala la sinani sine-sum of two squares. Engishilo ngithini nge-sum of two squares asikwazi ukuqhubeka ngokuthi siyi-factorize, umthetho wethu awuvumi. Ngoba ungavumi-ke siyishaya nje ube njalo. Okay, sesiyayibuyisa-ke ube x squared plus 9 bese lokhu i-difference of two squares sithe siyaqhubeka ngoku-factorize indlela efanayo si-factorize ngayo. Sinani-ke la sithe kanjena ama-squares ethu siyawaqaqa, yabo. Siwaqaqa nge-root. Right, sithi x to the power 2 divided by 2, angithi ubani x to the power 1 ubani x. Usho ukuthi x wethu somphantsha ngapha simphantshe nala. Phinde futhi ngapha u9 wethu, 9 wakho umfaka la ubani oku 9 okay oku 9 1 to the power 2, right? And u9 wethu siyazi ukuthi iyalingana no 3 squared, angithi no half ngapha eceleni bese ku-3 u2 kuba 2 divided by 2 kanje bese kusala u3 nazo. Usho ukuthi kumele sifake u3 wethu ngale nangale, u3 nala u3. Le type lezi nje ukuthi ukwazi ukudlala ngazo le number, even if usungathola inamba enkulu ongayijwayele ungasazi ngekhanda. O9 laba nabo3 bajwayelekile, kulula. Kubalulekile ukuthi wazi ama-square numbers ngekhanda ukuze into yakhe isheshe ku-exam. Okay, bese sibuyele kwe-sign. I-sign sesiyikhulumile, ayixoxisi ngoba kuno-difference of two squares. Usho ukuthi mesifaka u-positive ngale bese sifaka u-negative kwenye indawo, negative no-positive. So sekuphelele kanje, sesiyi-factorizile fully. Siyabonga.